أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Futhi labo abesabayo inkosi yabo, labo abayesabayo inkosi yabo, labo abazithobayo, labo abazehlisile, labo abavumayo, labo abazinikelayo, lalela-ke ukuthi bona kuyokwenzakalani kubo. Allahu Akbar. Ilal jannati zumara, bayiswa esivandeni beyimigwamanda, bayongena endaweni yokujabula ezivandeni ezinhle, ekhaya labangcwele elihle, beyimigwamanda nabo, bengama-groups ngokwemikhakha yabo, ngokwendlela akade bedumisa ngayo umdali wabo. Bona bayongena kuphi? Enjabulweni. Allahu Akbar. Hatta idha ja'uha wafutihat abwabuha, kuze kuthi lapho befika kuso neminyango yaso ivulwa. Uma ngabe befika eparadise sebemile iminyango amasango ezulu ayovulwa, avulelwe abenze kahle. Uma ngabe senze kahle izenzo zethu, imisebenzi yethu iyosilandela. Sengathi umdali angasipha amandla, asibusise, asidonse, asiholele endleleni eqondile, bese esifundisa, asiphe amandla wokuthi senze kahle, simjabulise yena, senze konke okwentando yakhe ngendlela yena afuna ukuthi simdumise ngayo. Siyeke ukwenza izinto eziphuma endleleni umdali ezingamjabulisi, siloku sesihamba endleleni eqondile, kodwa sizame ukugwema ukwenza izenzo ezingamjabulisi umdali, khona umdali ezohlala ejabulile ngathi, nathi sihlale sijabulile ngaye. Uma-ke befika-ke emnyango, esangweni lezulu, amasango bayovulelwa. Allahu Akbar. And then وَقَالَ لَهُمْ خَزَنَتُهَا سَلَامٌ عَلَيْكُمْ. Omantshingilane bakhona, ama-security akhona eparadise, ayobe ekhuluma nabo ethini kubo, assalamu alaikum. Allahu Akbar. Ukuthula makube kini. Allahu Akbar. This will be the greeting of Ridwan. Allahu Akbar. Nice angel, ijabulile ngabamile emasangweni ezulu, iyobe bebingelelwa kuthiwa assalamu alaikum, ukuthula makube kini. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Allahu Akbar. Tibtum fadkhuluha khalidin. Allahu Akbar. Ukuthula makube kini, naphila ukuphila okuhlambulukile, naphila ukuphila okuhlambulukile, naziphatha kahle emhlabeni, nenza intando kamenzi wenu, nenza intando kamdali wenu. Ngalokho ke fadkhuluha khalidin, ngakho ke ngenani kuso isivande ukuze nihlale. Ngenani eparadise kamdali kuze nihlale ngenjabulo, nihlale ngentokozo, nihlale ngokwethaba ngaso sonke isikhathi. Allahu Akbar. Waqalu, uma ngabe betshelwa kanjalo, sebevulelwe amasango abakholwayo, bona bazophendula bathi, alhamdulillah alladhi sadaqana wa'dahu. Allahu Akbar.
udumo lumfanele uAllah osifezile isethembiso sakhe kithi. Allahu akbar. Udumo lumfanele uAllah osifezile isethembiso sakhe kithi. Wa awrasna al-arda natabawwa min al-jannati haythu nasha. Futhi usenze ukuthi sidle ifa lezwe. uAllah usenzile ukuthi sidle ini? Ifa lezwe. Allahu akbar. Natabawwa min al-jannati haythu nasha. Allahu akbar. Sihlala lapho sithanda khona ezivandeni. Sihlala lapho sithanda khona. When you are in paradise, uma use paradise uyobuhleli lapho uthanda khona, la okuthande khona wena uyobuhleli lapho. Allahu akbar. Allahu akbar. Fanima ajrul amilin. Ave umuhle umvuzo wabasebenzayo. Allahu akbar. uAllah sengathi angasenza samukele lowo mvuzo loyo omuhle ngoba sisebenzile. Cabanga usuthwele umqhele wokunqoba, usugqoke kahle izingubo zasebukhosini, usuthwele umqhele wokuthi wena unqobile emhlabeni. Allahu akbar. Usuyindlovukazi, usuyinkosi, ugqokiswe kwenkosi, usuyindlovukazi, ugqokiswe kuyindlovukazi, usuyiprincess, usuyinkosana. Ngani? Ngoba wenze kahle, usuvuna kahle. Angeke utshale umuthi omubi bese uvuna izithelo ezinhle. Angeke utshale umuthi omuhle bese uvuna izithelo ezimbi. Umuntu nomuntu uyokwehlulela ngokwemisebenzi yakhe. La taziru waziratun ukhra. Akekho umuntu uyothwala izono zomunye. Wa akhiru dawana anil hamdulillahi rabbil alamin.